uNkulunkulu asende saba ngilabalungile undlule wasenda bantwana. Ngamanye amagama, sihloko sami sithi "The work of Christ on the cross", umsebenzi waKristu esiphambanweni, into lebekayoyenda aze athi, "It is finished", sengiqedzile, bekasho ini? Haleluya. Ngoba ekugcineni mava kokugcina uthi, "It is finished", ngamagama kufeziwe konke, it is complete what I came to do, because also I have come to do my father's will, ngento wenda inzandvo yababe. Emva kusekayendile uthi, "It is finished." Last week sifunzile ukuthi even incwadi yedocket lethu wayisula. Hallelujah. So then also emva kwaloko lithi iBhayibheli akagcinanga nje, but uphinze wasenda abantwana. IBhayibheli, we are not given the spirit of fear but the spirit of sonship, lengawo sikhala sithi, "Abba, Father." The word "Abba, Father" means our dear daddy, babe wethu, our dear daddy. Hallelujah. So God is your father from today, after u receive Christ, God is your father. IBhayibheli, bonke labamamukela ngokukholwa, ngokumkholwa, labo babitwa ngokuthi bantwana. Labamamukela ngokumkholwa babitwa ngokuthi bantwana. Haleluya. Akunamsebenzi lekumele uwele, uwamukela ngokumkholwa. Athi nakathandaza sekatohamba uthi, "Babe, angithandazela laba bese ngithandazela nalaba tokholwa ngeshumayelo yabo." Ngamagama, Jesu masahamba naso wasithandazela thina lesitokholwa. Haleluya. Se uma asenda abantwana, lithi iBhayibheli wasenda abantwana kuNkulunkulu. Haleluya. So sinebantwana baNkulunkulu. Emva kokuthi asende abantwana, ayiva kahle le mic, cela ungipheleleni vakala. Emva kokuthi asende abantwana, lithi iBhayibheli he gave us the spirit of his son, wasinika umoya wendvodzana yakhe. La ngekhathi kithi he gave us the spirit of his son. Hallelujah. So sanikwa umoya, lo moya ngiwo lo losenda emadodzana. Emhlabeni iDNA ibutwa engadini, but ezulwini, ngoba ayikho ingadi ezulwini, uma kucheckwa iDNA yemuntu kucheckwa umoya. Hallelujah. That is why lithi iBhayibheli wonke umoya lovumako ukuthi Jesu uyinkosi, umoya waNkulunkulu. So ngamagama lokusho ukuthi he gave us iDNA yendvodzana yakhe. Ngamagama, that is why uma uNkulunkulu wena uta uyothandaza ubona indvodzana yakhe, because you have the spirit of his son. Ezemhlabeni ukuze umuntu abe ahlobane nawe kumele nibe nengadi lefanako. So ezulwini kucheckwa umoya, ngoba ayikho ingadi ngale, ingadi yangala emhlabeni. So ezulwini sinikwa umoya wendvodzana yakhe, sikhala ngawo sithi, "Our dear Father." Ngamagama, uma ngabe wena uta uNkulunkulu uthi, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami," kuNkulunkulu sometimes akuhlali kahle. One day my son uthi kimi, ngibanike ama chocolate, then so uthi kimi, "Papa, ngicela chocolate." No, okuhle udlile tokugulisa. Uthi, "Hapha shem, ngiyacela." No, angifuni tokugulisa. Uthi, "Awu shem, nawe mfundisi." Yabona, ngahleka ngoba my son ungibita umfundisi. So angibitwa umfundisi endlini. Endlini I'm daddy. So uma ngangibita umfundisi kuyathusa thusa umfundisi, uyabona? So nawe ezulwini ufuna uyakuye uthi, "My father, my father," or "My dear daddy." The uma ufaka ligama dear, kusho ukuthi usho ukuthi nawe uyamthanda, you love him. Hallelujah. That is why Bible is love your the Lord your God, mthandze inkosi uNkulunkulu wakho. So love the Lord your God. Athi lo munye, "I love God because he first loved me." Angimthandi ukuze angithande, he first loved me. Eboneni kwami, ekudukeni kwami, wehla wathuka indvodzana yakhe letelwe yodwa because of love, because elithando lokuthanda wena. Tingilosi tithi tingawe ezulwini, tingedawa tingelosi tathatha dayolahlwa, daphenduka emadimoni, letinye dafaswa, kwathiwa hlalana emgodini lize langa le-judgment. Akazange uNkulunkulu athumele ngisho Jesu ukuthi ayofela tingelosi letonile, but kuthe nakuduka umuntu, kulahleka umuntu, kwakose kusezulwini kwekhona imeeting yokuyolanza wena esoneni. Why? Because God loves you. And even if bekunguwe wedwane, bekangehla uNkulunkulu Jesu atofela wena uwedwa, because God so loved mankind. Hallelujah. And the reason ngasho yela ngathi the reason aze kungathandze kangaka ukuthi tingelosi tide umoya wakhe, akatifakanga umoya wakhe uNkulunkulu, but umadala wena, this Bible wathi wakukhipha kuye, because as I always say ukuthi umuntu umoya uhlala emtimbeni. This body indlu yakho, akusuwe lo, lena indlu yakho lo mtimba. That is why lithi iBhayibheli uma lelidokodo lomtimba udzilidwa, sinalesinye futhi sakho sasezulwini lethe singanangadi. Haleluya, sakho sakamoya, because lo mtimba indlu yakho. So that is why uma uNkulunkulu adala wena, wathi wathi khipha yena, wathfaka enyameni. God put himself in the flesh. Hallelujah. That is why bafunda incwadi yamaHubo 82 verse number 6, lithi anadi ukuthi you are God. Don't you know ukuthi nibe uNkulunkulwana? Because you are born of the Almighty God. You are God on earth. NinguNkulunkulwana. You came from God, you came from his spirit, you came from within him, so that makes you gods. A dog begotten a dog. So God ubudala boNkulunkulu. That is why ehle emhlabeni atokulanza, ngoba uNkulunkulu uyingxenye yakhe. Haleluya. Uma ngeva kuthiwa lapha kushaywa umuntu, ngingahlala ngingayi, ngithe bathi bashaya umuntu ngalana, ngithi dokotela bevako. But if they say my son uyashadwa ngalana, ngingashiya konke, ngisho umphakathi uma uphethe tagila nematshe, ngingakose ngingene phakathi, ngithi akumane kushaywe mina, because lolo oshaywayo ingadi yami, ungimi. So naNkulunkulu nakabuka wena uthi bona yena. You are God with a small g. Awutendi uNkulunkulu, but wena you are gods, kusho uNkulunkulu. And also lithi iBhayibheli emva kokuthi sekasende abantwana, lithi iBhayibheli uma Jesu ahamba ayezulwini, wasehlala la, "My son, until I make your enemies your footstool." Hlala ngize nginetitha takho ukuthi isinabelo setinyawo takho. Lithi iBhayibheli incwadi na-Efesu chapter number 2 verse number 6, lithi uma uNkulunkulu ahlaliswe ezulwini, also we were seated there with him. Sahlaliswa kanye naye ezulwini. Ethi bazalwane, sila emhlabeni but sisezulwini. That is why sithi, athi lomunye, Jesu unathi la, ukhona ngomoya. Athi, "When two or three are gathered in my name, I am present in their midst." So uma uNkulunkulu anathi la, kuthiwa nathi sikhona futhi. Le it's a mystery la kokuthi Jesu ule physically, but on earth ukhona ngemoya wakhe. Nathi la sikhona ngenyama, but ezulwini sikhona ngamoya, because we wafunda incwadi lithi when Christ was seated on the heavenly realm, we were also seated there with him. Sahlaliswa ezulwini kanye naye. The mystery, when the devil look at us emhlabeni, aphinde afike ezulwini, asithole sikhona, athi lomunye, athi ubhalo nakabhala, athi njengoba enjalo, it is first John chapter number 4 verse 17, lithi as he is in heaven, so are we on this earth. Njengoba Jesu anjalo ezulwini, nathi so are we in this earth. The problem ukuthi sibuka la kule nyama le, sithi hayi, mina ngiso lo, uso lo, uso, kanti thina singumoya. Isibhayibheli, njengoba Kristu anjalo ezulwini, nathi sinjalo la emhlabeni. Uma uNkulunkulu abuka Kristu ezulwini, aphinde abuka emhlabeni, usibona sifana naye. That is why athi Paul, akusasimi lo lophilako, kodwa ngiKristu ophila kimi. Ngifana naye, ngifana naye. Asilobuya kabonakala esoba ngiko, but kodwa mhla ebonakala siyotibona sifana naye. The problem is now sithi kule nyama le, kana siyona inyama, singumoya. As he is in heaven, so are we in this earth. Sinjalo, sifana naye Kristu. Come on, church, sikhona. Njengoba injalo ezulwini, so are we in this earth. We used to sing the song, "Jesu langa lomphefumulo, akumnyama nxa ukhona." Angisabela njalo. And athi Jesu kuba ngaba lapho ke Ntobe Phumzile Buhle, athi Jesu nakacula ezwini, athi buhle la ukhona, kumnyama la ukhona. Naye ucula njalo, ucula vayisa verse ezulwini. Why ayicule njalo? Athi anadi yini kuthi nina ningukukhanya kwelive? You are the light of this world. Nje ukukhanya ezulwini akufunwa tibani ngoba ungukukhanya, but emhlabeni kuthi awadi yini gwebo ukuthi wena ungukukhanya kwelive. Wena, you are the light. He is the light and you are the light. He is, because as he is in heaven, so are you. If he is the light, you are the light of this world. I was sitting with umfana during the week ntsambama outside my house. Ngisuka mfana itho ngisambama, so ngithi buka ngala, ngiyamkhomba. Ngithi ubona, uthi ngibona ma light akhanya ne. Ubona ma light ma ma madluba ayakhanya. Ngithi do you know ukuthi uBaNkulunkulu abuke emhlabeni ubona net so la kunemakholwa khona. Uma kuhlangene amakholwa nebantu belive ubona ama light, ubona kukhanya, ubona kukhanya. When God looks at you ubona kuyakhanya. Wena ubona emhlabeni, emhlabeni kumnyama. Lithi iBhayibheli kumnyama busibekele umhlaba wonke. Se wena ungukukhanya. So uma uNkulunkulu emhlabeni ubona the lights. Njengoba ubona nsamba mana nalishonile ubona lama light. Na uNkulunkulu ubona njani, and the light is you. You are the light. When God looks down ubona kumnyama bese ubona ama light. And lama light they show ukuthi kunemfana nami lapha, kunemfana nami, kunebantu abami lapha, kunebantu abami lapha, kunemfana nami lapha, lapha, lapha. Ubona by the light because you are the light of this world. That's why the Bible says, arise and shine, vuka ukhanye, because the glory of God is upon you. Arise and shine, because the light is already upon you. Kukhanya phezu kwakho, but you are sitting down. Uthi Jesu ngubani nje lokhanyisa sibani bese usibeka ngaphansi kwetafula, ngoba lokhanyisa sibani uyasiphakamisa kuze sikhanyisele wonke umuntu, sibone wonke umuntu. Ake kutshele namhlanje, the day you realize that you are the light of this world, God will lift you up so that umndeni wakho ufakaze, hayi man, uNkulunkulu wakho uyaphila. Bomakhani bofakaza, uNkulunkulu wakho uyaphila, uyaphila. The day you realize, no man, angibelongi la, angisimuntu wokukhala, angisimuntu obobuya ngwane, angisimuntu okuhlala ngisola, ngingumuntu wokukhanya. People must come for to me for solution. Bantu abethe kimi batofuna tincazo tetinkinga tabo, because I am the solution. I am the solution. Number 2, asikho phambili phela sona ngutazana ngemsebenzi wento wami Jesus phambili wakwenda kwakukhanya ngithi, and also wakwenda, wakwenda wena isiBhayibheli wakwenda waba msawuti welive, waba msawuti welive. Asilanze inyama loyatiwe, silanze ma ribs, yabo ma ribs anje lamnanzi springbok washaya wathoste kahle bese wafaka sawoti. Suppose ungawadla mabi, but wafake sawoti udova kumnanzi. So nawe iBhayibheli wena you bring flavor to this earth. Umhlaba uNkulunkulu, uNkulunkulu ukhona umuntu emhlabeni atohamba hamba atozulazula eve bunanzi ngoba kukhona wena. Lithi incwadi nawuyifunza lithi, lithi no no man, indlu yami yene yabadinzala ekwendlu leti ndlela tindlu leti letakheke kahle. Uthi kani indlu yami indlu ukuthi the day nifika nitongidumisa nami ngifika ngitotijabulisa khona. ENkulunkulu ezulwini enzani ungahlala kakhulu igcina sekubhora ne. Leso kuthiwa uNkulunkulu ngekushona kwelanga uNkulunkulu bekavakashe esimo se-Edeni atovakashela bo-Adam, amove around atovakasha God, bese athi indlu yami uma nihlangana Sunday ngiyehle ezulwini ngide nami ngitoti entertainer ngitobuka abantu babami bangidumisa. So wena you are the salt of this world. Nguwe izinto wena uNkulunkulu ethi emhlabeni athi I have come to entertain myself ngendumiso yebantu babami. uNkulunkulu wena wena wabanjalo. Hallelujah. Sikhona bazalwane. Roma number 8 verse number 17. Ningathi nifunze nifunza thatha 4 hours so yalo ngiyakhotha ufunze ekhaya. Roma number 8 verse 17. Lithi anathi ukuthi uNkulunkulu sokunende emadodzana. Unike moya wendvodzana lona emadodzana. The reason ukuthi emadodzana not emavodzakati la eBhayibhelini ukuthi ezulwini kude bulili. Everything ezulwini is a he. Kudvuna because ezulwini kusetshenziswa this androgynous gender. Hallelujah. Because nine kahle kahle ningemadoda ngayengwenyama. Lokuthi nibe bafati nendelo wathine besiborekile kwaso sinantshitshwa lo mtimba kwathiwa bafati for us, but ezulwini you are sons. That's why ezulwini kukobede umfati nendoda, you are all sons. iBhayibheli nicategorize ndawonye you are sons because ezulwini akusebenzi le gender le yethu yangamhlabeni, le isebenza for us for union purposes and also for relationship and giving birth to children. Hallelujah. But there is when you are sons, because you are given the spirit of sonship. So uma kuthiwa madvodzana nawe kusho nawe as a woman. Sanathi kusuke uma nendiwe nabangemadvodzana aNkulunkulu nitindlalifa kanye naye. This Bible, you are equally as with him. Elithi you are joined as with him. Ngani iBhayibheli lithi ezulwini uma Jesu uNkulunkulu anikela ngaye, he was the only begotten son, bekuyindvodzana letelwe yodwa ezulwini, bekatelwe yodwa ayedwa. But isibabheli uma Jesu afa, then akazange kusiwe uma sekavuka, akavukanga ayindvodzana letelwe yodwa. IBhayibheli wavuka sekayi firstborn of many brethren. So Jesu sonebafowabo sengithi, and kuthiwa njengoba singanebafowabo, we are joined as sidindlalifa kanye naye equally. So ngamagama lithi iBhayibheli, uNkulunkulu uyithandile indvodzana yakhe waze wabeka konke etandleni tayo. Haleluya. Wabeka konke konke lokulifa lasezulwini. But the day Jesu afa avuka nathi, kuthiwa lifa lasezulwini asasilakhe ledwa, selethu sonke. We share equally, we share, we are joined as indlalifa tasezulwini. Uma ungabuka ezulu, kuthiwa itrada khona degolide, wena you are joined as uyindlalifa kanye naye. That is why iBhayibheli lithi Jesu uma buya uyoba yinkosi yemakhosi. Lithi siyobusa kanye naye, alithi uyosibusa, but siyobusa kanye naye. Mhlawumbe siyobusa laba abantu batotalwa leso sikhathi labangazange bagezwa ngengadi, but thina siyoba sibusa kanye naye as kings. Sikhona bazalwane? Hallelujah. And also uma ufunda 1 Peter chapter number 2 verse 9, 1 Peter chapter number 2 verse 9, lithi iBhayibheli, you are a chosen generation, you are a chosen race. Nine ni niluhlanga noma nisive leNkulunkulu asikhethele sona, wathi bekele eceleni, bese athi sive sebapriest. Ngingasho ngase igama lethu umpriest lisho ukuthi umpriest usebenza as a mediator between people and God. Ngamagama uba abantu they come beka kumpriest, bese umpriest ubakhulumela uNkulunkulu. But because you are a child of God, uma uNkulunkulu afuna ukubhubhisa lo mhlaba lo, nguwe lo ngema esikhaleni uthi, "No, Nkosi, ungawubhubhisi." Uyakhumbula uma Abraham athi uNkulunkulu, uma ungathola 50 abantu ungabhubhisa na? Athi uNkulunkulu angeke, because of 50, until wehla wathi wafika ku 1. So when you are the mediator ekhakini, uma kunebantu abangakholwa, nguwe ufuna uthandaza usifaka ngithandazela sibani bani wakithi akangafi angakahlangani nawe. People kumele bete kuwe for solutions. Kunabantu abashone ngale ndasi, basibacule emfuleni, nabacule emfuleni. Then yesterday uma lelikhaya lelile bebangcwaba nzamba, balinze isidumbu, sidumbu sito sileso nzamba makutolindwela, nasitolindelwa kuthiwa uqhamuka lomunye uhamba ngetruck, ude khona la ekhaya, umngani walo baba. Nakafika washayisa umntwana khona la ekhaya, futhi washona naye lo mntwana yesterday. Uthe la mngcwabeni lo mfana, bathi umfana wasesi, sho ukuthi lo make oshone lo mntwana sesi wakhe, uthe nemntwana sekushayiswa lo mfana lo sesi, washona naye. Kungcwatshwa la sekushoniwe futhi, mara kuyangcwatshwa namhla, ngcwatshwa sekunesidumbu lesinye lesimoshara. Uthi lo make nginaye phela phela emgwaqeni, uthi wena sekudingeka emakholwa lento, ngumoya lo, sekudingeka emakholwa toma ende lenkonzo yobupriest sifana no sime esikhaleni. Uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu, "I sought for a man longema esikhaleni so that ngawubhubhisa umhlaba, but I found none." Ngamagama leti nkinga letenteka lamanye efeni, uthi ukuthi ngifuna umuntu ngoba mina emhlabeni angendi kungakakhulumi umpriest. Kufuna wena umuntu asibabe awume lo moya, then God intervenes. But uma ningambidi akangeni. Athi David, "Ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova, wangiva." Athi nguvile kukhala kubantwana bami, ngibone ekuhlupheka kwabo. So but uma bangakhali, basho ukuthi right, Nkosi, ngalesimo ungangenelela. Bavamise kusho abantu ukuthi awungakhali, sicina uma mhlawumbe ushonele wena, khala la ungakhali ukuthi ku right, ngicomfortable njengoba ngabe kwenini lebuhlungu, khala, otherwise uba ne high blood, isimo senhlitiyo. Kodwa nje kukhala ngeva usendlule ngasematimu, ngene endlini, uvulele radio etulu, ukhala, khala ku right, ku health, khala is a medicine. And uNkulunkulu nawukhala kuthiwa uyeva, but nawuthulile nje ukuthi ngiright. So you are the son, you are the mediator, you are the priest. Bese iBhayibheli lisho you are royalty. Ezulwini kusebukhosini. So nina ningemakhosi, uwasebukhosini wena. You are royalty. Uwasebukhosini. Yagela lento ngihamba ngathi ngibuya kubana. Nabafuna kunjani? Ah, sese siyazama, mntawulungu, yaze kulungu. Susa lo moya, uwasebukhosini wena. Uma ngihamba nje ePrince, bathi ne Prince Prince D.I. Makam is walking. Futhi iBhayibheli asasho ukuthi wa Prince, this wa Kings. Siyobusa kanye naye. Futhi ngihamba ngivamile nje mina ukubhala ngisi King D.I. Makam 1 because I know I'm a king. Wasebukhosini. So nawe wasebukhosini. But solo uhleti uthi bamba njengambuyangwana ngoba you don't know who you are. Hallelujah. Sikhona bazalwane. Then angeke ngicethe lokhu, ngahlala ngakucithi amabomba sengidlule kuningi nje sakho nesiphambanweni, but wasenda saba njalo. Then leli ngicela sifunze 2 Corinthians, ngivala ngalo 2 Corinthians chapter number 12. 2 Corinthians chapter number 12, we are reading this one ngenxa yokushisa, ngeke ukuthi ayikeshisa. So then emva kokuthi Jesu asi asende saba sabangilabalungile, he made us righteous unto God. Ngasho ngathi mina uma uNkulunkulu athi uthatha Jesu amphanishe ngetono tami, bese nama ngiphanishe ngetono tami after sengikholiwe nguJesu, uNkulunkulu toba angaka angakalungi, toba ayikhukhu. I think na Jesu angamsosa ukuthi uhle wena ngiyofa emhlabeni ngifele tono tebantu laba tokholwa ngimi abasaye kufeni naba sebakhulu kuphinde waphanisha kanti mina bengishatshwelani kangaka. Angambuta lawo magama la, bengishatshwelani? Futhi mina ngishatshwa mahhala, yabona. So emva kosokholiwe nguJesu, he made it to be righteous. Isibhayibheli lokulunga lokhu akusikwe kwemisebenzi yethu, but sipho, it's a gift of righteousness we were given, we were made. Then the problem le Jesu abanayo noma uNkulunkulu abanayo la izondako uNkulunkulu is self righteousness, ukuthi uma Jesu akwende wabantu walunga, walungelana naye, athi wena ngwena olungelana nami ngokukholwa, bese wena uma ngabe uNkulunkulu akusebenzisa noma kwenteka thini empilweni yakho, uthatha icredit. Ngake ngene example lela, ngathi mina bakubude bathi, "Hey makehlo, phela nenda ngani sisi, ngoba naku nina ngathi nje ngathi kunahambela kahle, ngathi nje nje 1 2 3 4 5." Bathi, "Hayi sisi, kuyathandazwa, thandaza yini inkinga, ngihlala ngihlala kufobela amaphalishi nakusile mfo amaphalishi, sesi kuyafasa umkhamo, kuyafasa umkhamo nje uthi ncishe kuhle udla incisha uhlala ungena emthandazweni." You are pointing to you uthi ngimi umthandazo yami ngifasa umkhamo, ngiyavuka nango 12. That is self righteousness. Umuke uNkulunkulu umchele, umuke uNkulunkulu iglory wayikhomba kuwo. Amen. Every time uma uya uNkulunkulu wena uyakhumbula isibhayibheli kwaba khona amavotsa langithula aya kuthandaza ethempelini. Nakayothandaza lo lomunye wathi, "Thandaza, Nkosi, have mercy on me, I am a sinful man, save me, save me by your grace." Lona wathi, "Nkosi, ngiyabonga ukuthi angifani nalo, mina angiqale emanga, ngikhipha kahle kweshumi, mina umthetho yonke ngiyayigcina." Wabala konke lokuhle, wathi, "Lord, you are blessing me because ngenda kahle, but lona unemaphutha." Uthiwa uNkulunkulu wahamba nabaphuma lo beka uNkulunkulu bekamfulathela, amfukuthelele, but God save this one. Ufike wathi, "Father, angikwati ukuthi enda lolungile ngekwami, I need you." Self righteousness yabenda waqabana naNkulunkulu. Athi Paul lasifuze khona mawucala idulu, uthi, "I know a man akuKristu lo kwanyusa lezwini lesithathu, wakhonjiswa tindo le lengeke le muntu angakavunyelwa ukuthi khuluma." Uthi, "I know a man." Kani beka bekangafuni ukuthi mina bekunguye lo wanyusa ezwini lesithathu, wabona tindo lengabe ngathi khulunywa, but uthi, "I know a man." Bese athi, "Benginga uma ngabe bengingatshela abantu bebangangikhukhumela ukuthi mina sengike ngayizulwini lesithathu." Nangetabule uNkulunkulu ake wanginika dona, but uNkulunkulu ngamabomu ufake inyeva la enyameni yami leli ngihluphako, and lelinyeva lelibuthakathaka, asabuthakathaka bani, but bekanenyeva le ibuthakathaka ne weakness yakhe. Uthi ukwakhala wathi, Nkosi, ngifuna kuba perfect, ngifuna kuhamba kahle ngokuthembeka endleleni yakho, but nayi lento le ngiyakuthi ngifisa kwenta kahle but angikhoni. Uthi ngitithola ngiyancuma ngithi 1 2 3, angisafuni phindze ngikwende, sengiyakwekela, ngifuna kuhamba phambi kwaNkulunkulu. Kusasa ngithithole ngende lento lengithi angifuni kuyena, le ngithi ngifuna kuyena ngithole ngingakayendi. Bese athi ngakho khala Nkosi, ngiside mani, ngikhulule kule nyeva, susa le nyeva, susa lobuthakathaka. Wathi uNkulunkulu, angeke ngize ngikususe, instead into ngibhoza ngemusa wami, musa wami ukwanele, ngoba ngasusa le nyeva utawukhukhumala. So kumele every time nawufuna kujaja, nawufuna kwahlulela, usiponje nami nginalami ngamehlulela nje, ngoba nami ngiyahluleka la, but uNkulunkulu ngendela umusa. Nami ngishumayela kanje, nginebuthakathaka bami lengizama ngawo amandla ukufihla, so angikhoni ukwehlulela gwebu ngoba nginabami. And leli nyeva kuthiwa uNkulunkulu nguye lalivumele ukuthi angibe nalobuthakathaka so that atongikhipha ngihambule, so that ngingajaji labanye. Uthi leli nyeva angilikhiphi, but ngumboza ngemusa. Lo musa ukwenta uvele phambi kwami u-righteous, umlolungile ngilo musa. Bese athi uSpaul, sekunendo manje, angeke ngiboaste ngekulunga ngoba ngiphiwe, angeke ngiboaste nangokwambulelwa ngoba ngambulo ngidiphiwe. Uthi khona lento tikhukhumeta ngayo. Uyangiva makazi? Uthi ngiyodikhukhumeta ngalokuthi ngibuthakathaka. Uthi ngiyokhukhumala ngibuthakathaka. Uthi ngiyofika ngithi uyangibona nami ngiyahluleka la, nami ngiyahluleka, but so God ungendela umusa. Uma ngibuka impilo yami, umusa phezu komusa. Athi gwebu lake take mathi, mfundisi mami, ngiyathi ngiyafuna umkhona uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu, but mfundisi ngihlula ngo-1 2 3 na 3 na 4, angazi futhi ungangisita ngani. Ngithi gwebu ungabatsheli nami nabantu buthakathaka. So na yena buthakathaka nakumusa sima la emseni thana ngiyahluleka kodwa ungendela umusa, ngine short temper kodwa kunomusa, ngine anger but kunomusa ngaphezu kwale short temper, ngaphezu kwale nkani kunomusa. Ngiyahluleka endleleni, mhlawumbe ngithatha skate, but umusa uyangibhoza. Mhlawumbe ngiyahluleka kuthula, ngithiwa sengifakazile but angifuni kufakaza, nanoma kunjalo kunomusa phezu komusa. Ngimbozwe ngumusa, sihamba ngomusa, sinqoba ngemusa, siphumela ngomusa phezu komusa. Uyotibhosta, uyotikhukhumeta ngokuthi ngithatha ngeke ngathi mina noma ungeva ini ngami. Asengitshela lo bafika wena esontweni, noma bathi umfundisi washumela mara yena bathi unje nje, themba njalo vele, but kunenkinga lekhona umusa. Ubona ngishumela so uqedile, ngithathaphi, ngithi nalo buthakathaka lo batiko lebakhuluma ngabo nalabanye, kodwa umusa ngibona uNkulunkulu kuneligama lelethi Christ is my righteousness, ne ngide kulunga kwami. When you pray and say, Father, blah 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 blah, bese uthi Christ Jesus is my righteousness, nje ngide kulunga mina kwami, but ngime ngokulunga kwaKristu. But when you say, I am the righteousness of God in Christ Jesus, do you know ukuthi usho ukuthini sesibani? Usho ukuthi now I am the righteousness of Christ, say ngikulunga kwaKristu njalo. Usho ukuthi wena mina nawungibuka, nangibuka ngibona uNkulunkulu alungile ngokuthi ngehluleka kangaka, ngibuthakathaka kangaka, but uNkulunkulu usolokhu uyangiphakamisa, uNkulunkulu uyangisebenzisa. Uthi uNkulunkulu ulungile, bantu babona kimi bathi, ha, uma uNkulunkulu afuna kusebenzisa amagama anje, sho ukuthi uNkulunkulu ulungile qobo. So like uthi I am the righteousness of Christ, lisho ukuthi people, when people look at me, babona ukwehluleka kwami, but babone the work that God do through me, but surely uNkulunkulu ulungile. Bakhomba mina because I am the righteousness of Christ, of God. Uthi uNkulunkulu ulungile, buka mina. Ubuke kwehluleka kwami, but ubuke nemisebenzi engikulayina ngakho uthi hayi uNkulunkulu ulungile. Uma khona kuphakamisa into lenje, uma khona kudobha into lenje, uma khona kuyihlatha le nto le ayihlathe nemakhosi ekubeni ihluleka kangaka, surely uNkulunkulu ulungile. Namhla from today nabakutshela ukuthi hayi wena, oh uma kuyongena bobani banezulu nami ngiyongena. Batshela sena ngiyongena. Because lesi ngingena ngekulunga kwaKristu. Mina vele ngibuthaka, I boast, ngibuthaka. I boast. Nabathe kwebungathi unengane usane nginayo ingane but umusa. Asimane ngithi Can you pray? From today when you get out of here, know that you are the righteousness of Christ or no of God. And but also Christ is your righteousness. Hallelujah. So from today ngifuna nawusuka la ungasuki vele ubukela phansi lokhu vele abagcotshiwe hey lokhu vele sekufuna futhi hey sethi lokhu mina ngiloku angikhoni nokuzila lokhu angikhoni bosta ngalokhu ukuthi mina ngikhona ukuzila bosta ukuthi mina ngikhona ukuzila but nangibuka uNkulunkulu ungibusisa kwenzela bazila kwenzela bazila mina mina ngikhona ukuthi nakuvuka ngo-12 angikhoni but nangibuka ngibona ungivukela ngingavuki ngo-12 ngingavuki but ngibona umusa waNkulunkulu boast on that boast boast ngeke hluleka ukuthi angeke ngiyahluleka shem hayi mina sangikhona mara mara ngibuka ngibona umusa ngibona umusa Bible is this Bible you can now come to my throne with boldness nani ngesibindi because now utakimi uta ngibona Kristu ngibona kulunga kwaKristu khohlwa kuhluleka kwakho ngithi iBhayibheli uNkulunkulu bekangafuni kuAdam bathi lokuhle nalokubi kahle bekangafuni bathi lokubi befuna bathi lokuhle kuphela after hearing this message go uma uthandaza man mina bengathandaza every day ukuthi Jesu wamthatha ngale ndlela lekani wathi sase Jesu wasifela wasifela mana asifa sesongweni that's what singafuni but after hearing this message no man uma uthandaza vuko good morning daddy kusho uNkulunkulu good morning daddy I know so you don't sleep but father ngilele kahle ngibonga umusa wakho I thank you that you love me. I thank you that you always protect me. I thank you that you always lift me up. When they say there's a casting down, mina I say there's a lifting up. Nabasibani bazama impilo mina angizami. Lithi iBhayibheli nginempilo lechichimaka ngizamile iphila kimi lechichimaka. Thank you Father ukuthi ukhethe mina usitohlala kimi. Mina when I pray I don't ask God to protect me. I don't ask God to feed me. When I pray I say Father thank you for you always protect me. Father thank you wangiprotect angakwadi. Ngila ngikhona umusa wakho nangibheke emuva la ngivela khona ngibona umusa wakho. You always protected. Thank you. I thank God I don't beg for what is given to me. Uthandaza makazi.